Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukalelwe ngamasongo kaSigonyela wesilisa obedlwengule indodakazi yakhe eneminyaka engu-15 ephindelela. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lanibolo khona le video. Mangoqala usijoinele elikhasi wamuyelekela igama lami ngosibonga konke wakandwana Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Ushaqwe ngamaphoyisa ngolesibili wesilisa waseshowo solwa ngokudlwengula indodakazi yakhe eneminyaka engu-15. Ngokusho kuwangqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi uNhlanhla Khozo bese kunesikhathi eside umsolwa edlwengula indodakazi yakhe. Umsolo bemsabisa umgilwa ngokuthi uzombulala kanye nonina wakhe uma beke bazama ukumbika emaphoyiseni. Kubikwa ukuthi ngandlela thizeni umgilwa kanye nonina bakhonile ukubhujoza loludaba batshela amaphoyisa lisukumele phezulu lapho bethungatha khona umsolo. Bamfune izinsuku ezimbili ubusuku nemini njengoba kubikwa ukuthi ubesebalekile nasekhaya. Umgilwa nonina babesebethathwa bayobekwa endaweni ephephile. Ungqongqoshe uqhube wathi siyathokoza emphakathini uma kusekhona abantu abakwazi ukubika izigameko ezifana nalezi emaphoyiseni. Uthe kuyashaqisa kakhulu ukuthi khona abantu besilisa basanehluko esingaka sokudlengulwa izingane phambi konini. Uthe kungcola ubaba edlengula ingane yakhe zonke izinsuku phambi kukanini. Ukushaya kukanini nezinye izingane zakhe kukhomba ukuthi cha leyo ndoda ikhohlakele futhi iyingozi emphakathini. Ubese eqhuquzela abantu kuba bekwazi ukubika izigameko ezifana nalezi emaphoyiseni. Okhulumela amaphoyisa akwaZulu-Natal uConstable Thenjiswa Ngcobo uqinisekisile ukuthi amaphoyisa aphenya icala lodlame lomndeni ukuvikela kwezingane namacala ocansi. Abophe wesilisa neminyaka engu-48 ngecala lokudlengula. Kuthiwa lo wesilisa ubephinde ahlokumeze umkakhe. Utholakale ngesibhamu esingekho emthethweni nezihlamvu ezingu-19 kuqhuba uNgcobo. Uthe uvelile enkantolo yeManti enkanyezi ngolesithathu ngecala lokudlengula elokushaya ngenhloso yokulimaza kanye nelokutholakala nesibhamu nezihlamvu okungekho emthethweni. Bafethu ilezi indaba ezibuhlungu ngendlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi okuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.